lami namhlanje isuku. Imama ihamba nomntwana. Bayeza namhlanje. Ngoba umngane wakhe bowuthula. Kunjani umngane? Lali ushisane kodwa wami. Uyangazi ke nawe ngishaye iclass Usho kanje? iphezulu. Lalela namhlanje ngifuna senze ini 2-man show kodwa wami 2-man show. Asiphazanyiswe umuntu. Ngicabanga ukuthi ngibona. Right. Hello. Ngibe bathi angifuni and uyangithanda. Relax. Mina ngi-right book. Buka shopho book. Ha. Uyabona ukuthi udla kahle. Asami. Baby. Hayi ngkhona uyazi. Hayibo. Sele wadela mina lesi sikhathi. Yey. Manje basangitshela ngawo uhlala la. Yeah. Oh! Ya khululeka. Una flu. Una flu. Athini vele. Hatinuka khona. Tinuka. So usho ke. So italent lakho, what is your talent? Oh, talent. Mina ngihluphi. Yabona mina ungangithengela 6 ma7 lala makhulu ngo2 minutes. Ga. Ngilahle ibhodlela lapha. Talent lami. Yabona tshwala. Talent lami. Okay. Yeah, okay. Ngathatha isikhathi usheshe ubuye. Kwenzenjani manje? Uthi ubona umngane wakhe. Afethu abengamazi phela mina ngithemba nakuzofika imama nomngane wami. Amazi phela mina ngibonisa ngisithombe. Kodwa ke take one for the team. Ncenga lapho ngancenga kodwa. Take one for the team. So ngancenga. Ncenga phi awukhali ngiyazi mina naso ukuthi. Hawu, nangishiya ungedwa manje. Hawu. Baby, Ngizakho boy. Ngapha. Asamthanda. Baby. Yathanda. Yabona wena, ngiyabona ukuthi uyamthanda. Thathu. Relax. Yabona into lengithenza ngawo. Ufana na Rick Ross. Uyambona Rick Ross manje. Baba. Sesihamba ke thina manje. Usahamba. Fana Into zakho bafo. Yeah, baby. Relax sithanda sami. Sikhathi sakhona bona buka ukuthi ngikwenda. Cha. Ngiyakutshela. Khululeka. Yeah, baby.